It's your boy Jocelyn sanibonani babukele emakhaya igama nguJocelyn Sokhulu namhlanje ngihamba nomfowethu uWanda Sokhulu bukana nento siqala kamnandi. It's our first episode I Was Born Gifted podcast and TV show at the same time. Senza konke ngoba sihamba sonke kukwena ukuthi uhamba nathi or uyasala play game. Sawubona Mr. Sokhulu. Yeah, njani siyabingelela kwishow I Was Born Gifted. I Was Born Gifted. Yes. Yeah, so siyabingelela kusuku lokuqala siveza ngokuzobonisana ngokweziphiwo zethu. Amen. Ngempilo zethu. Ngibonga nje kakhulu ithuba ngithina ngazi ukuthi ngithole kwazi ukuba kanye nani. Yeah, siyabonga nathi ukuthi usiphe isikhathi sakho to be part of our show ngoba kwesinye isikhathi you find izinto ezifana lezi trying to show ukuthi umphakathi ubonisa umphakathi ukuthi you have isiphiwo esithile and bese mhlawumbe ufisa ukuthi kube nabantu abazokubonisa ukweseka to be part of that movement or process yaleso siphiwo ukholelwa ukuthi unaso bese kuba khona ukuphelelwa ngamandla ngenxa yokuthi ubona ungasekwa umuntu. So ngokusipha isikhathi sakho ukuthi si explore lama ideas esinawo sibone ukuthi how yazi lento nginesifiso sokuthi ngenze kanje and ngibe ne guest bese ngiyibuka ngizoyishutha ngefoni because anginayo icamera kodwa ngifisa umuntu ozokhonelwa kumina though ngishutha ngefoni kodwa enganayo iquality engakanani kodwa mangathola nje umuntu engayi yenza naye lento ngifuna ukuyibona nje ukuthi izovela kanjani. Wasipha wena isikhathi sakho wangasundermine ukuthi sishutha ngefoni and iquality yefoni injani. It's rare bantwana benkosi bantwana bedlozi ukuthi kube khona umuntu wakini okuseka when it comes to izinto ezifana nalezi zibe zinganayo equipment ephelele noma zingakaveleli emphakathini. So siyabonga Mr. Wanda Sokhulu. Wanda boy noma Wanda something wonderful. Wanda. No, it's Wanda boy. I'm Wanda boy. Still siphi volume kancane. Yeah, I'm Wanda boy Sokhulu. Yeah, umfowethu lo naye la kwishow is namhlanje. No. Ukuhlala nje esigabeni sento kuyiyona kakhulu. First and foremost asiqale sibonge ithuba. Amen. Yesithe sakwazi ukuthi siphiwe lona in terms of ukuveza amandla yes, in terms of ukusibonisa ukuthi wonke umuntu ophilayo emhlabeni kahlahle usibonga ithuba lokuthi uyasinika lokho okuthile lokuthi sikwazi ukubona ukuthi yilona lo was gifted. Amen. I think ukuthi ukuyibona bona kakhulu okukhulu kakhulu about show. Amen. Ukuthi I was born gifted. Mhlambe ngingathanda ngasebenzisa mhlambe singathanda ukuthi sazi kabanzi ngoWanda mhlambe mayengasithi fahla uWanda ubani, background yakhe, usukaphi, uyapi, ikuphi akholelwa khona okuyiziphiwo zakhe uWanda and usenzeni uWanda ngalezi ziphiwo uzibona eyapi in the next couple of years. Yeah. Amen. No, uWanda lo Sokhulu naye ozaliwe emhlabeni othema izalwa wazalwa kwakhona izinto ezithile akangafuni ukuyinaka as of ishow namhlanje isiza ngokuthi sizazi ukuthi we were born gifted. Amen. Each and everybody okhona bekukhona into ethile ofumbathisiwe. Amen. So ukuhamba ukuphila emhlabeni ukwenza kwesinye isikhathi uthola ukuthi mhlambe izinto zethu siyazishiya endleleni. Amen. Si end up sihamba siphila yes fine kuphileka but ekugcineni end up ubone ukuthi no njengamanje ngisesigisini lesi sigisi ngisona lesi sigode ngikusona
it's because of anginakanga for the first time ukuthi I was gifted and kwakufanele ngisiphathe ngendlela eyiyona yona leso sipho sami. Yeah. So nami ngikhona nje ngumuntu ozaliwe. I think wonke futhi umuntu okhona emhlabeni unento ethile akaphiwa yona ukuthi namhlanje njoba uphuma nje la uphila emhlabeni nansi into ophila ngayo emhlabeni uyoba uyilokhu nalokhu. So nami ngibe umunye wabantu abanjengalabo engizothi just because of ngibe nayo inhlahla yazi ngiyaxolisa ukukhatha sisakhuluma ngesiphiwo ozalo usifumbethe. Mina ngizothi mina ngiye nganotice ukuthi esikhathini esiningi isiphiwo sokuqala esingasi-notice sabantu. The time is 1:00 p.m. Amen, siyabonga Mrs. Isikhathi usho isikhathi Mrs. Ngithi isiphiwo sokuqala esingasi-notice sabantu. Like okungesethu sonke la emhlabeni isiphiwo sothando. Like siphiwe ukuthanda. Kodwa okwenza ukuthi sihambe sisibone sesidukelwe iziphiwo zethu. Ngoba kunesiphiwo esikhulu kunazo zonke esisikhohliwe nesingasazi ukuthi kuyisona siphiwo sethu sokuqala leso. Uthando isona siphiwo esikhulu kunazo zonke esu number 1. So angazi ngixolisa ukudisturb because usasekule ngixo yakho ukuthi nawe usasichazela ngeziphiwo zakho khona la uhambe kunekhisi ezithile. Mhlawumbe wena ungakayi eziphiweni zakho obuzosipha zona. Bengisafisa ukwazi uqala ukuthi ngabe uye wazinotice othandweni onalo noma othandweni ophiwe lona ukuthi wena ulembethe kangakanani mhlawumbe ulinikeza lamandla alideservayo nothando kuwena noma olipha abantu ugrateful na ngokuphelele na noma ngokwenele na kulomhlaba ukuthi you are being loved or nawe unabantu bathandayo. Yes. No, ngiya understand. Ngiyakuzwa lokho. Uma sikhona most of the time uthi siyaphila emhlabeni lapha izinto eziningi ezinjengalezo singaziboni. Siyaphila singanaki, siphila ngokunganaki. Bese sithi egcineni sizofunda ngamaphutha, which is wrong egcineni ngoba sometimes ukufunda ngephutha can lead you ekuthenini ungabusakwazi ukureverse back uzama ukubuya back to. So ngizothi sinenhlahla unotisile wena uthando. Yes, sinenhlahla just because mina nje uyabanika ngiyabanika uthando bayakunika nabesi back. Yes, liyagculisa olinikwayo nawe olinikeza abantu. However noma unika umhlaba singathi abantu ngoba just because uma ngihambisile nami ngisuke ngizoba na expectation yokuthi maybe one day nami akungiphinde ngibuye nami ngimukele somewhere somehow kuyenzeka somewhere somehow kungenzeki yabo. So akho into esingasho ngayo yabo like ukuthi sithi vele 100% ngidinga as it is. Kodwa wena ke wena Sokhulu ugrateful ngalendlela obukuthi iyamandla afanele ukunikeza ungabe unikeza lona uthando na like ubonga ngamandla alifanele na uthando nje uthando. No angikwazi awakafinyeleli leso lawo manje angakafinyeleli just usanokulikhohlwa ukuthi nonto yokuthutha ngeimanga zeyingqinamba nokubhekana nazo uzuyibone ngathi wedwa emhlabeni ubone ngathi awusathandwa. Ilokho kukwenza ukuthi ungabi namandla afanele ukunikeza uthando ngoba ubona ukuthi uthando likabi nalendawo yalo ephelele kuwe evimbe okuba ukuthi kungangeni kuwe ngoba uma ngikholwa ukuthi mina bafo uma kungagcwala uthando kithi akuzukuba nespace
sento engabhilongi kithi. Yeah. Uma umzimba wami ufana njengethanki elifanelwe izinto ezinhle. Uma ngagcwala ubuhle angithi ngiyithanki. Yes. Akuzukuba big space sento engabhilongi la mangabe ligcwele. Yeah. So ngikule point yakho ukuthi ngingathi ubukeka ukufanele ukuthi uthi awukanika amandla afanele uma usabona sengazi ukuthi wena akakagcwala ubuhle kuwe should akakagcwala uthando ukuthi kungangaba nespace sezinto eziyinzondo ku. Yes. Ngiyakuthola. Nanokuthi ngizothini kunezinto esizibambise kulethe empilweni. Amen. Ngizoxolisa ukukhatha kancane babukeli sisaya kwi-ad break sizobuya kungekudala igama uJocelyn you are watching I Was Born Gifted with uJocelyn. Sihleli no Wanda sicela ungasuki hlala unjalo siyabuya kungekudala. Amen. Ha